Baphume ngothi lwabo abantu ukuzokweseka iNdlamlenze njengoba igcagcelwa ukaMathenjwa. Umkhongi kaKhuzani uthi bekungelula ukukhonga kwaMathenjwa. Babethanda ukungiqinisela amehlo ngoba noma sekukhokho okukhokhwayo kukhona inkomo ezake zahamba nje, kwathiwa hhayi, ifundile phela, kwasho ukuthi le nsizwa yangaphela amandla, yangathatha yangashaya ndiva lo, ngoba uyamthanda umuntu. Wayikhokha zonke lezo nkomo, zonke izinto, noma bekubona ukuthi kunzima khona. Ngokusho komunye wabafowabo beNdlamlenze, zicela ema-30 izinkomo ezihlatshiwe ukuze abantu abahambele lo mgcagco bezobusa. Zobe ishana ngenjobo, konakele kakhulu. Ngapha-ke emva kwami, njengoba uyibonela nje, sibulala iy'nkomo esifuna ukuthi sandisa ukudla kwabantu, ngoba sazi ukuthi mningi umthamo esingathi siwulindele namhlanje, abantu abazobukela lo mcimbi ongaka. Le nkomo nje besikade sibulale iy'nkomo eziwu-22, njengamanje la esibayeni sesithe ababulale eziwu-6. Uma beqeda ukubulala eziwu-6, bazophinde futhi bebulale ezinye, ngoba sifuna ukuthi siqinisekise ukuthi abantu bazohamba bedlile, abantu bazohamba bewatholile amanzi la kwaMpungose. Njengoba lolu dwendwe lisaqhubeka, kulindeleke ukuthi kunandise nabaculi bezinhlobo ezehlukene zomculo.